Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sekuletha zona indaba ezifiya ngaso ke isikhathi ke uPhakamani ke owaduma kakhulu ngesikhathi ke ekade ke ephazamiseka eshiswa intombi yakhe ngayo ke lapha ke iacid mbukeli eyayizama khona ke ukuthi ke imbulale ngempela yena ke lapha ke uPhakamani ke usekhulumile lapha ke epage lakhe lika Facebook ukuthi ngempela ke lokhu ke okushuke ngamanye ke amadoda lapha ke kuona ke ama comment section ukuthi ke ekhulume ke izinto ezingekho right njengoba ke esesimweni ke esingekho sihle yena ke lapha ke uPhakamani ngekathi ke esha lapha ke ngayo ke iacid eshiswa ke awaye ethandana naye mbukeli nansi ke ivideo ngokuthi ngaphandle nje ukuthi ngumoshele ke sona ke isikhathi mbukeli ke nansi ke ivideo yakhe lapha ke uPhakamani ke ebeka ngendlela yakhe ke lapha ke azizwa ngayo kuma comment section abantu ke abakhomenta ngakhona ikakhulukazi wona ke amadoda umlayezo ke lona awuphuthimisayo ngempela ke ekundleni zokuxhumana egijimisa kuona ke amadoda akhomenta lapha ke kuona ke ama post akhe yena ke uPhakamani. Siyabonga. Cha ngibingelele ama South Africa amahle. Ngithi nje ake ngidlulise kunakho kubantu besilisa ngiyazi vele ukuthi kuyadlala kwesinye isikhathi ngoba ama social media la umuntu ukhuluma noma into ayithandayo ngedatha lakhe. Askies but kunama post engeke ngithi mengifunda ama comment akhona angiphathe kabi nje and most yawo akhulunywa abantu besilisa most yawo. So ngiyamangala if umuntu wesilisa ezongeyisa mina angeyise ngento esengazathi yena bengeke kwenzeke sekubhekene naye lokho engabhekana nakho mina. Singadlala ukudlala but kunamagama ongeke ukwazi ukuwakhipha ukuthi wabhekise kumina cause manje angibuyisele emuva. Kodwa ke ngiyacela abantu besilisa bafowethu ukuthi men comment musani ukukhuluma izinto ebheceleni nezinto engekho positive engeke zingisize ndawo. Njengabantu besilisa ngicabanga ukuthi mina ngibe isibonelo abaningi abantu besilisa abahlukumezekile abahleli ngaphansi kokuhlukumezeka bagcina sebebona ukuthi no kunobhuti okanjengami okwazile ukuphumela obala ngokuhlukumeza kwakhe ehlukumeza abantu besifazane abaphumela obala cause ukuhlala nento ekuphatha kabi ugcina ukucindezela ungagcina usuyibulala ugcina usukwenza izinto ezibi ungasabo wena. Kodwa manje ngendlela engikwazile mina ukuphumela ngayo obala nendlela engiphethe abantu mebengibona bangibona ke ukuthi ngikhululekile anginqeni futhi angisabi ngendlela esengibukeka ngayo njengamanje cause nami ngangadalwa nginje ngadalwa nje ngiyinsizwa ngingenasici ngiright nginje ebusweni abangaziyo mhlawumbe bayanifakazela noma seningabuka izithombe zami endala abantu baningi bayangazi manje. Kodwa manje mina ngokuthanda kwami nangokuzama kwami ukuthi ngikwazi ukuphumelela empilweni ngingabi nento ekuthiwa ama depression ne-stress yonke leyo nto leyo. Ngiyakwazi ukuphumelela phandle ngibe nabantu ngikhululeke nami bafowethu nginey'ngane nami bafowethu and ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngeke yithande ukuthi mase ngibona ama comment ethu lawa eswena wa commenta la ababhenga kumina bengathanda nami nginanomndeni ngisanobaba ngisenobhuti nosisi ekhaya. Indlela abahlukumeza ngayo mebebona ama comment enu bafowethu akubaphathi kahle. So ngiyacela bafowethu ukuthi niyekele lento ngibhekise kakhulu kubantu besilisa cause abantu abaningi besilisa ibona abangicindezelayo kuze kulabantu besifazane belwela mina ekubeni kuwumuntu wesifazane owangilimazayo. Kodwa abantu besifazane abaningi bakwazi ukungilwela mina ngenxa yokuthi abantu besilisa ibona abangicindezelayo esikhundleni sokuthi abantu besilisa kube ibona abangimelayo njengokuthi mina ngalinyazwa umuntu wesifazane ngoba nami ngeke ngithi
umuntu wesilisa mehlukumezekile mase ngiyamcindezela ngamagama amabi engingawakhuluma ngobhekise kuyena ngoba ngiyazi ukuthi kuba buhlungu kanjani uma uhlukumezekile, yabo. So bafowethu asifundeni ukukhuluma kahle, asikhombise mhlampe nezingane zenu mase yibona ama-comment azobe ebhalwe yini bajabule mayebona ubaba ecommente into epositive. Bafowethu ngiyacela bafowethu, ayikabi ngiyacela ngoba manje ama-comment naye amanye wabo awamahle futhi ayalumela nenhlabathi bafowethu. Angisho lutho-ke kodwa-ke ngisaphila bafowethu futhi ngisazophila. uNkulunkulu kuphela oyobe sengibekela usuku ukuthi cha sengiyamthatha manje uSibili. Kodwa-ke bafowethu hayi ngithi ngibonge kini nonke nani enengisapothayo bafowethu. Kusancengeka ngisazoyincenga futhi le mpilo until kuze kufike lesi sigaba uNkulunkulu angibekele sona.